Kunevesi elitholakala kwabaseRoma 10 verse 9 elithi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwe nangenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Kube khona amanye futhi akhuluma ngokuthi niyokhomba intaba nithi ayihambe iyophonseka olwandle, uma nikholwa kuyokwenzeka. Ebese kuba khona ezinye futhi izitori la uJesu khona esindisa umuntu, mhlambe uJesu performing a miracle, mhlambe evusa umuntu okade ehleli phansi emtshela ukuthi ukukholwa kwakho kukusindisile. Abawaziyo kahle amavesi bazongicorrect if I'm wrong. Yabo kube khona la abafundi baJesu behluleka khona mhlambe ukulapha umuntu noma ukuperforma ama miracles. Ebese babuza ukuthi kuphi ukukholwa kwenu. Yabo yonke leyo nto. Ukukholwa not just ukukholwa lokhu kwe-religion, kodwa believing in something is so underrated. Not believing in something, but a strong sense of uzoyibeka kanjani lento. Ukukholwa kubalulekile. Ukukholwa is underrated. Yabo, you have to believe that you can do it. Yabo, it sounds so cringe and ngathini kwamina bese ngishaya indiva lokho because it sounds so cliche. It sounds so yabo makusho umuntu futhi mhlambe osephezulu noma oseyisigwili osewa-achievile lama goals wena osafuna ukwa-achieve. Uma etshela ukuthi you just have to believe in yourself. Ukuthatha kancane lokho. Kodwa when you actually think about it, it's the most important thing. It's one of the most important things when it comes to doing anything, when it comes to not just uma goals akho, but umhlaba lo sinawo njengamanje ngaba wukho nje kube kuthiwa abantu abathile abakaze bekholwe. And nawe in your everyday life you apply ukukholwa, and you've been applying it for so long that some things you do it ukholelwa kuzona unconsciously. Kule video ngifuna ukukhuluma ngokukholwa nje kuphela kwenkolo. Ngifuna ukukhuluma ngokukholwa kwa everyday life, ukukholwa when it comes to achieving ama goals akho, ukukholwa when it comes to escaping from addictions. Ngifuna ukukhuluma nge-identity, self-image, ne-self-belief. So I'm going to be all over the place, so please bear with me. Yonke into ela emhlabeni which is man-made yasuka emqondweni womuntu. Ama-laptop, amafoni, ama-microphone, iy'moto, amabhilidi, yonke into isuka emqondweni womuntu. And ukuze leyo nto ibe khona, ukuze leyo nto ayisuse emqondweni ayilethe emhlabeni, usuke edinga ukuthi ekholwe ukuthi lento esemqondweni engayiletha emhlabeni. Yabo lokho siyakwazi. And I've realized ukuthi ukukholwa is really one of the most underrated and most important things when it comes to ukushintsha impilo yakho. Uma ufuna ukuyeka ukubhema ugwayi for example, uyakudinga ukukholwa okuthile ukuthi ungakwazi ngempela ukuyeka, because ukuqhubeka ubheme kwakho noma ungasafuni usuke ukholwa yenye into, usuke ukholwa ukuthi awuyeki, usuke ukholwa ukuthi wena uyahluleka ukuyeka. Kodwa ukwazi ukuyeka kudinga ukuthi lokho kukholwa leyo belief osuke unayo uyidelete, ufake entsha ibelief kuwena. Ngisake ngawubhema nami ugwayi omhlophe, kodwa as much as mina ukukholwa kwami kwangasikho lokuthi ngingakwazi ukuyeka, kodwa kuwukuthi kunomtshini engangihlala naye endlini. Wavele wawuyeka nje esikhaleni, wayebhema naye, yabo. Wayebhema nje impela njengami every day, multiple cigarettes a day. Yabo. Wavele wawuyeka, ngibona hawu sengiyamphasela akasawubhema use-right. Into engayitshela yona ukuthi ngeke ngihlulwe yilungu. Yabo, as much as kwakuwumthatha kancane, kodwa ukukholwa yikho kwangenza ukuthi to this day I've never even struggled or craved for a cigarette. Angase kube kangaka umuntu ngimlayithela ugwayi because mhlawumbe ukuthi sisemotweni umuntu odrive ayithi hayi ngilokhu njele ngubeke emlonyeni ngulayithe ngimphasele, noma kuthiwa ngiphuzile angisawuhaleli nokuhalele. Kunabantu abawubhemayo uma bephuzile kuphela, kodwa mina it's like awuseyona inkinga kumina. Even nokuyeka insangu mina ke
sengiyeke kaningi insango, ngiyeke mhlambe isikhathi ngiphinde ngibuyele kanjani. Nakhona ukukholwa into engisuke ngiyitshela yona emqondweni engenza ukuthi ngehle ngenyuke kanje. Kodwa nje ngikhumbula kahle this time a couple of years ago ngayitshela ukuthi hayi ngeke sengi-right, ngawuyeka ngempela. Into engangiyitshele yona mina ekhanda during that time ngisawuyeka ukuthi angifuni ukuba ubaba obhema insango, yabo. Ngifuna ukuba umuntu othile kule minyaka ezayo uma sengimngaka, for example, because it was a couple of years ago. I imagined myself ukuthi okay, mina mfethu ngifuna ukuba ubaba onjani, ngifuna ukuba ubhuti onjani, ngifuna ukuba umuntu omdala onjani. Do I want to be umuntu oyisigqila sesidakamizwa njengoba ngiyisigqila saso njengamanje? And the answer was no. So from that foundation, or from leyo root leyo yokuthi angifuni ukuba umuntu othile, ngasebenzisa ukukholwa ukuthi no, ngempela ngingakwazi ukuthi lo muntu engimcabangayo ekhanda lami ngimenze ebe khona. It's all in my power, yabo. Ngeke uze uyenze or ngeke uze uyizame nakuyizama into ethile uma ukholwa ukuthi wena angeke uze uphumelele kuyona, or uma ukholwa ukuthi it is impossible. Baningi abantu abangayeki ukubhema even though befuna, kodwa sebeyitshelile bona ekhanda labo ukuthi hayi mina shuthi mina ngeke ngikwazi ukuyiyeka, shuthi ayiyekeki insango, kunzima, shuthi indlwabha ayiyekeki, shuthi utshwala mina sengiyoze ngife ngibhema. Kuningi shuthi mina ngiyofa ngiyisidudla mina, i-weight angikwazi ukuyiluza, noma kuthiwa ngiyadayetha noma kuthiwa ngenzani angiyiluzi i-weight, because into oyitshela yona leyo. It's like into oyitshela yona, into oyikholwayo, it starts to become true in the outer world. Into oyitshela yona ngaphakathi ugcina uyibona ngaphandle la empilweni. Into oyitshela yona igcina uyibona la empilweni, njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi onke lama invention bayitshela bona ekhanda, bayibona lezi zinto ekhanda labo before sibe khona le emhlabeni, and they worked towards it. Even the opposite is true. Uma ungayiboni wena uyiyeka insango, uma ungakwazi ukuyimagina uba yilo muntu ofuna ukuba uyena, angeke uzuzame nokuzama ukuthi uthathe izinyathelo eziya lapho. Ngikhumbula mina almost a month ago, I did this 30-kilometer run. Vele ngike ngigijima 30 kilometers, kodwa this one was different. Mina ngithola ukuthi ngivuke ekuseni ngo-5 ngiphume ngigijime ngiqale irun yami, ngibuye ngo-8 or something. About just before 8 or 7:30 lapho sengiqedile u-3 hours wami. Not 3 hours, 30 kilometer wami. So this time around ngavele ngaqwasha, kwashaya past 2 to 3 to 4, akulaleki lapho, yabo. Ngazuma sekuzoshaya wona lo 5 lona esekumele ngivuke ngawo. Uma ngiphaphama sekuwo-6 past 6, ngiyasho ukuthi hayi shuthi ngeke ngisagijima namhlanje, because angithanda ukugijima uma sekukhanya, noma ngithanda uqala ukugijima uma sekukhanya. Ngathi ngigijima ilanga liphume phambi kwami ngilibuka kanje. Kodwa iweather ngoba yayingayimi ngalelo langa, yabo, anginganaki, ibuye inethe futhi ibuye iyeke, laliguqubele nje for the most part, yabo. Kodwa le feeling yokufuna ukugijima, if you know you know, uma usuyitshela ukuthi uzogijima kunzima ukuthi uyicishe leyo feeling leyo. Kwathi kushaya u-12 ngase ngigqokile, ngase ngiyitshelile ukuthi yazokuthini ngoba alishisi, alikho ilanga elishisayo, ngizogijima, ngizoshaya lo 30 kilometer lo. Inkinga ukuthi I was fat, not fat, but I was fatter than I was the last time I had done 30 kilometers. So I had gained some weight, and ngangekho consistent kangako when it comes to my running. So kwasha u-12 i-feeling yokufuna ukugijima ayikwazi ukuthi ngiyicishe, so ngagqoka ngaphuma ngahamba. Kodwa ngathi sengiphumile phandle ngiyeza ukuthi kahle as much as lingekho ilanga kodwa lishise le muffin, kuyashisa mfethu, and my body feels heavy. It was just a terrible run. Ngase ngiyitshela nje emqondweni wami like 10 kilometers in ukuthi maybe today is the day la ngizofonela uma khona ngithi akazongilanda, because come on, I can't do this. Yabo, ngase ngiyitshelile mina lokho.
Kodwa ngathi yazukuthini ake ngiyofika e-Arendse it's like enye indawo nje kuleyo run yami leyo. Ngathi yazukuthini as much as ngikhathele kodwa ngingafika e-Arendse. Ngizofika e-Arendse ngiphuze idrink bese ngifonela uma. Ngigijima ngancenga ngibuye ngime endleleni ngibuye ngiqhubeke gcine ngifika e-Arendse ngathenga i-Aquila 500 ml ngawushaya wonke kanje because ngase ngithi angeke ngigijima ngithi vele yabo. Kodwa ngisake ngawugijima u-30 km before. Ngathi yazi ukuthini ake ngisuke e-Arendse nginyukele phezulu ngishaya amanye amakhilomitha ngizwe ukuthi umzimba wami unjani vele mangiqeda ukunyuka la kuzobe sekwehlela mhlawumbe mase ngifike phezulu mawuthi ngisakhathele ngizoyeka. Ngalokhu ngiqhubeka and then I got to a point where ngasho ukuthi yazi ukuthini ngizoqeda lo 30 km noma ngathiwa kunjani sangishaya isibhobo ngoba sengiphuze kakhulu phela. Sengiphuze kakhulu nje amanzi sigcwele isisu i-Aquila le yabo. Kodwa ugcine ngiqede lo 30 km lo kunzima kunjalo ngawuqeda even within their time frame. I think I was off by 5 to 10 minutes yabo. Kodwa ngawuqeda ngokukholwa kwami kube kuthiwa ngangiyitshela ngempela ukuthi I can't do it. Njengoba sengiqalile ukuyitshela I wouldn't have done it yabo. 30 km akusiyo distance encane akusiyo futhi distance enkulu kodwa 30 km it's challenging for me. It's really challenging. Kodwa I did it. I completed it yabo. So liyangikhombisa lento. I think that was the day I realized or I was reminded ukuthi ukukholwa kubaluleke ngempela. Yonke into inokukholwa. Even in our normal everyday lives we apply ukukholwa. Mawuphuma ugibela itekisi lana usuke ukholwa ukuthi u-taxi driver akaphuzile wakanazi inkinga ekhaya izomenza ukuthi eswerve onto oncoming traffic noma ishaye kakhulu imoto. Usuke ukholwa ukuthi imoto ilungiswe ngokwanele. Usuke ukholwa ukuthi umgwaqo lo hamba kuwona angeke uzubhodloke laphayana. Even ukuvuka nje usuke ukholwa ukuthi inhliziyo yakhe izoqhubeka ishaye. And lokhu ukukholwa sesikwenza unconsciously. Sesikwenze for so many years seku-unconscious kuthina yabo. Kodwa ukukholwa it's basically it's part of our foundation yabo. It's part of us yabo. And religion really nailed it on the head. Lento yokukholwa, lento yokuzalwa kabusha, lento yokusindiswa, lento yokushiya umuntu omdala ube umuntu omusha. Because ngempela ube umuntu ongakholwa usumuntu okholwayo manje. If you actually apply that most uzoyicabanga kahle impilo yakhe ingashintsha kakhulu uma ukholwa ngempela ukuthi uNkulunkulu uzokusiza ukuthi ngazi ukuthi ngiyashumayela uma uNkulunkulu uzokusiza ukuthi ukwazi uku-achieve lezi zinto ukuthi uNkulunkulu uyinkosi njengoba delisho ivesi ukuthi wavuka kwabafileyo. Ukukholwa kwakho i-religion yayizosiza ukukholwa kwethu basically into esengiqala ukuyi-understand manje. So kodwa ke enye into ukuthi angeke ukholwe uma ungayithathi inyathelo zokuqala towards that goal or whatever it is you want to achieve. Kumele nawe usuke la uhleli khona because angeke ukholwe ukuthi mfethu ungayakha i-computer for example ungazami ukuyakha. Kumele kube khona okwenzayo and the more you do that the more you believe. It's like kumele nawe usondele kuNkulunkulu ukuze uNkulunkulu esondele kuwena in a way yabo. Kumele nawe usondele uthathe inyathelo ebese the universe or whatever it is you want to say ithonga noma yini ebese lona liyasondela likumitha halfway. And nami ngangeke ngiyitshela ukuthi u-30 km ngawugijima kube kuthiwa ngiqalanga ngagijima u5 km kube kuthiwa ngiqalanga ngagijima u8 km for many times. Kuthiwa ngiqalanga ngagijima u21 km ngangeke ngiyitshele ukuthi ngingayenza lento. So nami I have goals with this content thing, with other things empilweni yami. Kodwa I've realized ukuthi ukuhlala nje ngilinde
ukuthi ngizozizwa noma ngizokholwa, it's stupid because uma uhleli ufana nokungakholwa, but ukuqala even kwakona nje ukuqala is ukukholwa lokho. Even though sometimes phela-ke sike siqala izinto, excuse me, siqala izinto sishiye phakathi ngenxa yokuthi sesiphelelwe ikona ukukholwa, leyo motivation ayisekho. Kodwa uma usuzoyicabanga kahle, uma ukholwa ukuthi lento oyenzayo izophumelela, ayikho into engakuyekisa. Even a lack of motivation or a lack of ukubona ama-results manje, kodwa mawukholwa it's like nami ngathi ukuthi bengiyimpumputhe noma bengiyisidimdimi esingaboni emehlweni besilele, manje sengiphapheme and I'm starting to realize ukuthi if I believe I can do it, then I can do it. It sounds cringe because sonke sifuna ukuba nonchalant manje, sifuna ukuthi kube effortless nje izinto ezizenzayo, you know. Kodwa it's like they were onto something, these people of inkolo be-religion nani. Even lama motivational speakers bet you must believe in yourself. Even labantu asuke sebephumelele uma besho ukuthi no, you have to see yourself doing it and upgrade your self-image, your self-belief, your identity. Babengadlali because nami angisho ukuthi mhlambe ngumuntu othe angiphumelele by any stretch of the imagination. Kodwa ngiyakholwa mfethu ukuthi mawukholwa you do that, and into engiyifunayo ukuthi lento le ngifuna ukuthi ibe effortless, ngifuna ukuyi-enforcer kuyingane zami. Yabo, enye into engiyicabangile le ukuthi yazi lento ngifuna ukuthi ngibakhulise nayo ukuthi you have to believe in yourself. You have to, angisho ukuthi abazali bami babengekho njalo, kodwa I don't know, mina kwezami ingane ngifuna ukuyi-enforcer kakhulu umuntu eyithembe to the point where they are delusional. You know what I'm saying? So yeah, with that I just want to say thank you for watching.